Ngane zakwethu sanibonani. Okankomgodola umfana udaba nalwazi. Lo enibona ke kulesithombe uyena Xubha Gwinye lo ekuthiwa yikhansela lase 24 eFreedom Park. Uthiwa ubudget Khawula. Xubha Gwinye lo. Akazi ukuthi uzokwenza njani njengamanje. Njengoba kade senza imashi lapha ke sikhipha abantu bokufika lapha akasazi ukuthi enze njani. Uyakhuluma nje uyanhlanhlatha akazi enze njani. Yakudabukela siselandini elukhawula ubani ubudget Khawula bantu base Ward 24 lapha eFreedom Park. Lo muntu lo ngiyazi ukuthi abanye benibavota abanye abavotanga babhasa. Lo muntu kufanele ngabe akekho lapha ya. Xubha Gwinye wokugcina into engazilutho isimawumawu sekhansela. Njobe ekhuluma ngecapacity uyena ke impela futhi isikopho sakhe la asisebenzi. Usabazame ukulanda ama-CV omphakathi. Imxakile akazi ukuthi uzosebenza ethini. Akudabukela Xubha Gwinye khansela lase Ward 24. Ayisimawumawu lento.